Angazi likabhathi. Uhlibhise weqeda impilo yami. Uqeda sonke isithunzi sami inkulunkulukazi. Ngizokukhombisa ukuthi ubani sanathi smoke. Ungalingi ungisanganeleke mina yezwa. Sula somfana. Umosha impilo yami, uqeda uza lapho uthi ekhaya ethempelini, uzongihlukumeza. Umuntu onganadanko umbona kanje nako. Ukhuluma nami kanjalo? Yazi ngicebe kanjani mina? Nginomnotho wami ngifuneki lutho kwena. Iyodwa vonke nondaba nayo wena. Imali kuphela nomnotho wakho. Shanaye, ngiyacela ukuthi ungisindisele indodana yami. Impilo yendodana yami isengozini. Wena kuphela umuntu ozokwazi ukumsindisa kulezo ingozi, Shanaya. Buzongitshela ukuthi ukhuluma nobani nesilima? Ha? Wena kuphela futhi onamandla okungibona, Shanaya. Ngicela ukuthi wena naye nishade nobabili.